Kubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukela kwesimanje sekulethela zona ke indaba ezivutha amalanga abi efika ngaso ke isikhathi umlandeli kaKhuzani ke njengoba ke sazi ukuthi ke umthandeni naye ke uzokhipha uthi ke abalandeli bamthandeni ke bathi ke ingoma zaKhuzani ke ngesikhathi ke uKhuzani naye ke ekade ekhiphile lapha ke ialbum yakhe ena 19 songs ngempela ke evutha ke umlilo njengamanje kade siyazi ke nomthandeni naye ke uzodedela ke yena ke amanoni ke awakhe ke lapha ke awu 13 ke njengoba silindele ngempela ukuthi ke umthandeni ekhiphe ngazo ke i-date lapha ke zawo ke uNovember mbukeli uthi ke umlandeli kaKhuzani ke ngempela ke ingoma zakhe ke umthandeni uzoyidownloada lapho ke ongafanele khona njengoba ke abalandeli bakhe ke umthandeni benza ngesikhathi ke uKhuzani naye ke ekade ke ekhiphile futhi ke ingoma ke uzoyisenda ke ngalo ke ikhasi lapha noma ke ngawo ke uWhatsApp njengokusho kwakhe ke lapha ke umlandeli wakhe uKhuzani ngabe kuthini ke okwakho umbukeli lapha ekhaya ngabe ke ukubulala ke umculo kaMaskandi noma ke nje umdlalo lona ke abawenzayo lapha ke enkundleni zokuxhumana njengoba ke esho yena ke lo mbhemu ezeshiya naye ke inamba yakhe lapho ke abantu ke abazomthola khona uma beyifuna ngawo ke uWhatsApp uze uyasho ke mbukeli lo mlandeli umculo kaMaskandi okaKhuzani uthi nje ngazo ke i-date lapha ke ebusuku uzobe esenazo ke lezi ngoma ke abayidingayo bekwazi ke ukuthi ke bemthinte kuyona ke inombolo yakhe ebese ke eyabasendela ke ngawo ke uWhatsApp lokho ke kodwa kumbukele ukubulala ke umculo kaMaskandi uma ke uzosenda ke ingoma ngawo ke uWhatsApp bafowethu njengamanje babhulayo ngithola futhi message la iqhamuke egoli lapha eKlipback eRatsanda cathi kuhamba inkazi hostel lapha mangicaba inkazi hostel bafowethu abuyosithola futhi eRatsanda angisalethu bafethu kumnandi makusho uKhuzani amathu ingoma ngizosenda ngoWhatsApp kumnandi mase kusho kumthandeni kubuhlungu namanje ngiyaphinda bafethu ingoma ngizobusha ngoWhatsApp zamthandeni ngizodownload afuna khona ngoVidMate code kufakaza ngizodownload bafethu ingoma inamba yami bafethu 0721934599 ngizodownload ingoma ofuna ingoma ngizomsendela mina ziyiphuma ngolesihlanu via WhatsApp inamba yami le 0721934599 mase ngithuswa sendingo zomthandeni wona ngoWhatsApp ngizosenda vele ngomthandeni nani nikwenzile sokubuhlungu sekufika nganginina nangokuza kanjani mina ngifuna ke vele amahlazo obala ukuthi mina ngeke lenze lutho ngaphandle kwethu because ngivele nikhulume sithale sina nonto enikhulumayo siyama soyibheka ku-YouTube ne thama seyibheka ku-YouTube i-account angisho mina ingoma efuna ingoma ngizayisenda mina ngefoni yami ngoWhatsApp wami 0721934599 ubandleke yami lo